8 Orlando Pirates 1 Marumo Gallants. Namhlanje ngizokhuluma ama-positives nama-negatives ale game le. To be honest, awekho amaningi ama-negatives ale game le, but ngizoqala ngama-negatives. Ama-negatives ale game le, yabona i-weather yanamhlanje. I-weather yanamhlanje e-Orlando bingekho mnandi. Yayibona nje i-first half ye-Orlando Pirates. I-first half ye-Orlando Pirates bingekho mnandi. Indlela abadlala ngakhona ubulibona i-ground ukuthi ligcwele amanzi, yabo. And the quick goal ekoro ye-Orlando Pirates ngilithandile kakhulu. I-prove iphonti yami ukuthi Orlando Pirates akumele idlalise uHotto esi-winger. uHotto ulomdlali lo kumele adlale esi-left back. Mase yaphusha aye phezulu, yabo. So i-negative nje yale game le i-weather namhlanje bingekho right, but second half abafana baqalile badlala kahle, yabo. Sengiza ngama-positives ale match le, yabo. Orlando Pirates namhlanje isinikeze i-Christmas gift. Isinikeze nje i-Christmas gift emnandi ngempela ngamagoli ayi-8, yabo. Ngiqale nje ngedefense yethu. Defense yethu emuva yize leli goli esiliconsidile belingekho mnandi la goli esiliconsidile. Ngisho ukuthi mhlawumbe abadlali bashebulekile lapha badala lawa ama-mistake lawa, but ngeke siblame kakhulu i-weather, yabo. Siconsidile yes, but abafana bakwazile ukubuya second half bashaya amagoli awu-7, yabo. Ungidlalele kamnandi lo mfana lo namhlanje uVan Rooyen lapha right back, yabona uVan Rooyen bafethu. uVan Rooyen uyena mdlali lo simthengile kule season le usenzela kahle, yabo. Kubadlali sibathengile le season uVan Rooyen uhleli lapha phezulu esicongweni kubadlali abasebenza kahle abasathengwe i-Orlando Pirates kuleli winter siphuma kulona, yabo. Ushaya igoli namhlanje, washaya ne-assist, and nendlela ade dlala khona ama-forward passes ade washaya namhlanje. Ngibubona ngempela lo mjide lo akaPhiliveni ekudlaleni ibhola emuva, uPhiliveni ekudlaleni ibhola phambili, yabo. Uyisa ibhola phambili, and kuyiyona into oyidinga kumdlali lo, because udinga abadlali aba-more attacking minded, yabo. Abadlali aba-attacka ngempela. Ungijabulise kakhulu ukubona i-center Orlando Pirates namhlanje indlela ebi-operator ngakhona, yabona. Mesodlala nama-team vele ajwayele ukuconsider, yabo. Ama-team vele angakwazi ukudefenda kahle, kumele ufake leya combination esiyibonile namhlanje center, yabona. I-combination adidlalwa lapha center ukumakhehleni Makhawula, uMbatha banamfana lo uDlamini, yabona. Lapha bek-operatewa ngempela, yabo. Most abantu bathi abathanda uDlamini mezoqala. uDlamini meyiqala i-match bokunaki Orlando Pirates idlala kahle kuleyo match leyo, yabo. Angisho ukuthi kunabadlali adlala kangcono kunabo, I'm not saying that. All I'm saying is that uDlamini meyiqala as number 10 Orlando Pirates bokunaki idlala kamnandi kuleyo game leyo, yabo. Because umdlali ngempela owazi ukudlala, yabo. Yabona kube namhlanje khona umdlali nje onjengotiti Orlando Pirates mhlawumbe izowina with more goals, yabo. But namhlanje siqale with the proper number 10. If we played uMfukeng as number 10 buzobona Orlando Pirates bingezidlale kahle namhlanje. But kungijabulisile ukuthi ucoach uyibonile iproblem. Wathazini angibekele umfana lo lapha left wing, lo mfana lo uDlamini imdlalisi number 10, because uma siwangayi bengayazi akwazi ukudlala, wathola ama-yellow card. So igame namhlanje bengayazi akwazi ukuyidlala, and omunye umdlali ongeyazi akwazi ukuyidlala igame next game ulomfana lo shaya i-hat-trick namhlanje, uMabasa. Abantu abaningi abamthanda uMabasa, angazi indawo abantu bengamthanda uMabasa, because uMabasa meyidlala, uMabasa uyakunikeza igoli. uMabasa umqalisa uyakushayela nje i-hat-trick. uMabasa nje into angayingabazi. uMabasa akalingabazi ipali. Ngitsheleni lapha ama-comments meniphiwe, uMabasa akalingabazi ipali. Wenza sure uMabasa meyidlala ukuthi uyakora ngempela, shaya amagoli abalekile. Namhlanje simbonile uMabasa ebuye Orlando Pirates second half, sibuye nje washaya igoli, yabo. Almost the whole squad of Orlando Pirates sidlale kamnandi namhlanje, and kuyangijabulisa lokho, yabo. Kuyangijabulisa, ngifuna siqhubeke kanje, silokhu siqhubekile kanje nale game ezolandela eMakhisi. Ngifuna sidlale kanje, yabo. Ungijabulisile ukubona uMbatha besimloku simgxeka bafethu. uMbatha bengadlali kahle, but kule game le, and le into engiyithandayo ngoMbatha ukhombisile ngempela ukuthi umdlali odlala ngempela. Uma wabonile amagoli aMbatha, both of those goals are outside the box. Both of amagoli aMbatha are outside of the box, yabo. Indlela akora ngayo vele le uMbatha angithuki, because bafana wenza into kanje, yabo. Ngixolise nje inkulumo hayo, yabo. Ngijabule kakhulu, sangijabulisa lesikole esingathi abafana bangalobe beqhubeka kanje, and kungijabulisile ukubona uRadio Bane eba ku-score sheet. Kungijabulisile ukubona lo mfana lo, ungijabulisile ukubona uTshobeni engena namhlanje. Kwangijabulisa futhi ukubona uXoki ebuya, uShaka Zulu, yabo. uShaka Zulu ubuyile bafethu, so ningakhali kakhulu emuva sebebuyile abadlali, yabo. Sebebuyile abadlali, so kanje soyakodla ukwisimusi abadlali sebebuyile. Ngomhla 28 sine game, or actually ngomhla 29 sine game emele soyidlala against iMakhesi FC. iMakhesi FC mele yokhokha into eyayenze kweOrlando Pirates idlala iOrlando, yabo. Badlale bonke abafana, bonke uMfukeng, bonke oNkota, bonke oHotto badlalile namhlanje, yabo. Ungangitshela wena uthi abadlali abadlalele kamnandi namhlanje bakuthusile, yabo. Ungenile lo mfana lo uGilbert ungena kwakhe, yabo. I wasn't impressed, but owakhombisile ama-glimpse ukuthi uyafuna ukudlala ngempela umfana, yabo. But ke ungangitshela ama-comments ukuthi uba wena ukudlalele kahle, yabo. Singiyatholakala ka-YouTube nguVane Sports, ngiyatholakala naka-Facebook nguVane Sports, kana nge-Instagram ngiyatholakala futhi nguVane Sports, yabo. Ngiyabonga ngisupporteni bafethu.